Uzuyicele kimi wena ungakhuluma nendoda yakho sisaphila. Phela ngithi indoda yayinginikeza mina imali. Kwawuwena futhi manje mase kushona ubaba wawuwena futhi ovuma ukuthi ngoba imali sekusengakuwena nje konke engikufunayo uzongisiza ngakho. Ngizosizwa yimina ngimncane kuwena endodeni wena omdala. Imali kuwena phela. Ehe kumina imali. Wena uhlele ekhaya ungakwazi ukuthi indoda ufanele ukukodle nawe ube cha akwazi mamncane akwazi mamncane ukusho kanjalo. Yabo njengoba bengicelile la bengicela umzansi bengicela ukuthi khona uzoyilungisa lento ngoba ngempela ibhlungu. Ingane zami ziyalamba kodwa imali kuwena. Wena njengomama uhlele nobabili. Hayi lo sisi ngoba ubhalele nina uze kuni. Ngicela ukuthi aze kuni nomsiza yena. Wena nje ishona nje le mali yami uyidla namadoda akho siwatholile. Uyawazi lo madoda. Uyazi ukuthi unamadoda la. Uhlele namadoda emzini wendoda yami. Kushake lokho. Letha nje imali yengane zami wena ngihambe. Wala Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi uTshitshila Majongosi uNtaba ekhonja bagengela into emhlophe ngaba mnyama ngabe yavilaphi. Ngikukhumbuza ukuthi ke ungakhohlwa ucofoza link inopho engezansi ukuthi ke usubscribe ukwazi ukuthola ama video isonto nesonto ngoba ke sikuphathele indaba enohlonzo. Siyahlehla sibuyela emumva ngicabanga ukuthi ke emva kwamasonto amabili sike savakashela umama wayesibhalele mayelana nomshado wakhe ongekho emaphepheni umshado wakhe kwakuwumshado wezinkomo wacaca shuthi umshado wesiZulu awubhaliwe phansi kanti ke umkhonyana wakhe usadlula emhlabeni uthe mayidlula umkhonyana wayesenenyi ngoduso ayibhalile eHome Affairs naye ayishadanga umshado omhlophe kodwa yabhala umshado wayo ubhaliwe isho noma ingangena enkantolo umshado wayo uvela ukuthi ke uSibanibani ushade noma Sibanibani akaveli lo wokuqala okuyena ngempela esingasho ukuthi ke ayisona sikhukhukazi esidala kula ekhaya aziveli sivela ngokwasemsamo emakhehleni ngokwempepho uvela ngalapho lo akaveli ngokwempepho uvela emabhukwini abelungu injalo indaba. So indaba ke siyayiqala ke namhlanje sizolungisa ke isimo somsebenzi noma ke yamafa esingazi sathi ubaba wayenze njani ngalenkathi eqala enza iwili kubaba ke wayenza ngala kulonkosikazi ayishade naye umshado wesilungu wenza iwili lo okade ephila naye ekhula naye akamfakanga ndawo umshiye nje namakhaya nezimbuzi nenkomo lona wamshiya namakhumbi awu10 nomuzi khona la eThekwini so lo akasakwazi ukuqhubeka phambili unezingane zamantombazane mase kuba umfana osemncane manje uyabuka ukuthi ngathi udonsa kanzima kunokuthi ekwazi ukuphila nekhaya liyawa udinga ukuthi esizwe akasebenzi waphuma naye ephuma emsebenzini wayephilela ngemali yempesheni njengamanje impilo yakhe idonsa kanzima sabuya ke last week sazoncenga uma mncane ukuthi emlekelele phela ethi ukuphonsa okuthe ukuthi ukusinda kancane umama ke wala phansi ke wayesephinde sichazela futhi umama ukuthi imali ayikhiphayo amnika yona ngenyanga umnika 1500 ukuthi ekwazi ukuyiphilisa ondlene nezingane sasesikhala ukuthi incane kakhulu leyo mali angeke ukwazi ukuphila angeke ukwazi ukuphilisa izingane angeke ukwazi ukondla sicela ukuthi emhlephulele ethi ukithi xaxa imali so sagcina sivumelene ke ngo5000 kwaphikiswana kwathiwa ingeke ayingcono 10000 wala umama wagcina ethi usacela ukuthi ke lolu daba ehlalele phansi ekwazi ukuthi eyokhuluma nomndeni sabuza ukuthi kusekhona abayekhaya wayesechaza ukuthi no sekukhona umfowabo omncane umfowabo wendoda omncane nodade wabo welike asimtholanga ke uanti sithole ke ubaba omncane okuyena okhona namhlanje nathi ke insizwa ihleli eduze kwethu mntaka baba cabanga ukuthi udaba sengithe ukulithi ngabanabela nababukeli bami besemakhaya ngicela nje uyichaze igama lakho ukuthi ke umvuka bani lona igama lakho nje uvela ulisho usizwe igama mfowethu. Okay sizwe njengoba usibona siqhamuka from uMzansi reality story ngicabanga ukuthi okunye nokunye ubukuthola ngengcingo nokunye sesikunabile la eThekwini bonke abantu babukele futhi balalele badinga ukuthi ke bethole incazelo ukuthi kwenzakalani noma kufanele kwenzakalini njengamanje ubhuti wakho omdala ushiye ifa
walishiya ngala. Ngicabanga ukuthi umshado wakala nje bade ngichaza usemaphepheni. Uyazi umshado mawusemaphepheni ngokwenkantolo mawushada uyabhala ukuthi izinto eziningi ungakwazi ukuyithola zomkhonyana wakho uyilwele mawukuthi futhi ubhale wena uyithola kalula. Wele ke umfweni wayibhalile vele la ukuthi izinto ziyowela ngala. So ngala kumamkhulu umamkhulu uswele mfowethu. Usekhale kakhulu waze wabika ishe emndenini. Nawe kubuye ungatholakali kungenzeki konke okufanele kwenzeke. So udinga ukondliwa. Waphuma emsebenzini wayithathela imali yempesheni naye yanganela njengamanje unezingane ezifanele ze-university unomfana osesemncane amantombazane masukuba umfana osesemncane lo mfana uzokhula uyayazi ke impiyala emakhumbeni izingane ezikhula zinesilonda because uzofaka ushevu ethi kunje ubaba omncane benoma mncane. So sizolungisa lelo daba ukuthi ke umama akathi xaxa esondleni noma kube khona ukuthi kuyahlukanisa ukuthi ubani ozothatha ini ubani ozothatha ini. Yilona kudaba esinalo namhlanje. Ukuthi noma ngeke ngibhawule kakhulu ngamatekisi ngekho kuningi engikwaziyo kodwa nje mfowethu wayenginika umsebenzi wokuthi ngiwagada amatekisi nokuthi mefile ngizingwakhenike. Uyinduna wena? Yebo ngiyimini induna yamatekisi. Okay. Mayedlula umfowenu nike nabamisana kanjani? Ngicabanga ukuthi umama wayekade bekile last time. Ningixolele ngiphethwe umkhuhlane. Umama wayekade bekile last time ukuthi wahlangana nomndeni kwabe ngazi ukuthi kuzohlukaniswa kodwa kungeke kubhalwe phansi ukuthi uzothatha mhlambe leyo mali kwenzakalani yini into yenze ukuthi kungabe kusaqhubeka lokho. Ubani wadala ukuthi kungabe kusaqhubeka? Mamncane ngiyakufaka, mamkhulu ngiyakufaka. Ubani wadala ukuthi kungabe kusaqhubeka ngesivumelane sawenza umndeni? Umuntu wadala engasaqhubeka ilona elicokela umamncane. Sungibiza ngexoki namuhla. Mina ngifuna iphele lento namhla ngisayifuna ngikhathele yona ukukhuluma. Ngikhathele ukukhuluma kwala ekhaya. So ngibiza ngexoki wena ngoba nina ngingasavuma ukuthi ngihlukanise lezi nakuzana. Angingabi. Oh. Bamncane nangu mamncane veza. Uwe yini nanqaba ukuthi ethole u50-50 yebo nanivumelene ukuthi ngeke ibhale phansi kodwa uzothola u50-50 kwavimbaphi lokho? Mamncane ngiyayithanda indlela ochaza ngayo. Ngiyabona ukuthi khona la siya khona. Unamanga mamncane uyena owagoloza mangithi abahlukaniselane phakathi into kamfowethu. Wathi yena ngoba unezingane ezindala zabafana into zonke emele iwele ngakuyena enkulu. Lo athola okuncanyana. No phela ngikusho kanjani lokho ngoba naye lo ngiyamazi ukuthi unezingane zendoda yami. Ngikusho kanjani? Angithi nina ngathi ngingaba ukuthi ngihlukanisele umama kudala amafa. Angithi nini? Ngise ngene kanjena nje kungenxa yeni. Mina lento ngifuna iphele ngikhathele nje. Mamkhulu nangu mamncane akasayifuni lento nawe kade uhleli unesilonda ekhaya uthi lento iphatha kabi ngenxa ukuthi izingane efanele ikhule zizondliwe. Nangu mamncane eveza ukuthi namba abantu ade benqaba ngaso sonke lesi sikhathi. Kusho ukuthi phela ubaba omncane phela acacise ukuthi benze njani. Abaxoxa bona bobabili njengokuvumelana kwabe eqaleni bengilambisa mina nezingane zami. Abaxoxe lokho ukuthi phela kwenzakaleni namhlanje ngoba nami ngifuna ukusuka la ngihambe nento engiyiphethe. Abaxoxe nje bekuphele nje ngoba ngempela ingane zami ezilambile emingane ayile ngisho esikoleni. Unengane eqedile manje uma kukhona efunda umfana ofundayo. Into ebengicabanga ukuthi yenzeke mina la bengicabanga ukuthi umamncane lo aningena ngumamkhulu amatekisi awuvuka ukuze naye azoqhubeka akwazi ukuthi kondleke izingane kamfowethu leze. Habe ungadlali ngami wena. Ngicela uhlale phansi man, ngicela uhlale phansi. Ungadlali ngami wena. Ewu4 ngeke ngikwenze lokho. Kade niqabelana. Hayi kahle wena mama awukaqabelana awukahle wena. Yini eniqabelana? Hayi kahle niqabelana Ingane kamfowethu phela nazo. Ngabelana. Hayi awukahle. Amateksi awendoda. Hayi kuthi ayindoda nami kwayindoda yami. Wena zwana lokho amateksi nami ngiyawafuna hayibo nami ngiyawafuna nje ngeke ukubone lokho. Ngabela phela ngoba ngibone lokho. Uthi ngiyeza amateksi. Wema ngicela uhlale phansi, ngicela ukukukhumbuza, ngicela uhlale phansi, ngicela ubambe uhlale phansi uma wema namanje angifuni ukuthi nibe nengxabano. Into ebengifisa ukuyenza uyakhumbula ukuthi ngalelelanga sasixoxa sicalculate sibone ukuthi kungaphileka kanjani ngaphila kanjani uphile kanjani uphume nawe kulolu sizo njengoba usuthi awusafuni ukuyikhuluma indaba lamakhumbi. Sasivumela ukuthi u5000 unjani kodwa siyabona ukuthi u5000 still mncane wena uzohlomula kakhulu at least ke akathola okungconyana na uqhubeke nempilo.
Angazi baba omncane ngicela ungilekelela. Ngicaka lo mama Mncane thinta igoloza ngoba kwamini imali angiholela yona ayikho. Incane imali engithola ngalamadekisi. Yindaba egoloza unginika umamkhulu amatekisi awu4. Wena ufuna malini ke? Ufuna malini wena? Lento fanele ixoxe ngithi njengamanje wema asikwazi ukuphuma ukuthi ufuna malini. Njengamanje thina fanele la sizohlukanisa ukuthi at least akathole okuncane. Okuncane ake sixoxe. Njengamanje ubaba omncane uphuma namakhumba awu4. Uyala ke. Uthini wena ke nje manje uthini ke njengamanje uthini akathole ikhumba engakani amangakanani and then lento seyenza ngepaperwork emvakalana yonke into izobuyela ibe sesimeni naye umama esale nephisa wena ngokwakho kubufisa ukumnika amakhumba amangaka ikhumbe eyodwa ikhumba eyodwa yebo wena usale nawu 9 yebo izongenzani mina ikhumba amakhumbi phela ayafa ngoba engiwalungisa izofanele mina izonika phela 5000 afuna ikhumbe eyodwa hayi ngeke zingenzele lutho lonto wena ufuna amangaki ufuna u5 wena nawe usale nawo unika u2 ngeke wazi wabona u5 ngeke uthi ungathola 5 ngifuna 5 uzothola 2 ngiyawufuna nje nami u5 uleka ngeke uzubona ngeke phela mancane ingane wena ngetha nje amakhumbi omnendoda yami ngeke ngiyacela ngihlalise phansi ngiyabonga mama wami ukuthi nisiyalalelana sidinga solution la sidinga ukuthi kuphume isinqumo sonke sihlukane si-right kungabi bikho ozolandela omunye nesibhamu ubaba omncane ukhona baba omncane bakhona abanye abantu abakhona akwethu kahle besibathathu lomunye udadewethu usewagana ngoba mfowethu sahamba usele mina ngedwa okhona wena wedwa manje la lo munye bashona laba bawu2 yeah sekukhona wena usekugcineni umagcini umagcina mina mncane eske siningixolela mamncane ngiyacela ngicela wehlisa umoya unezingane ezintathu amantombazana amabili umfana osemncane nawe futhi unezingane noma ngingazi ukuthi ingane kodwa ake senzeni ukuthi la ngempela sikwazi ukuthi umuntu njengoba lapha kwaleli board ukuthi kudliwe engicabanga ukuthi ngalenkathi ubaba esekhona wawunga understand ukuthi kwenzakalani kodwa la lingenisa ka lempuphu ngala lingenisa ka lempuphu ngala njengamanje sekufanele niyimele nina nobabili niyime niqinqo nobabili kodwa uyahluleka uyimela lo isizathu umyeni wakhe washiya izinto eziright ukuthi nekwazi ukuphila njengoba babephila wena wenze njani uyigodlile qaleni ngiqale wasitshela ngomndeni nangi baba omncane ukukhombisa ukuthi khona ukungezwani kwenu singakwazi ukuthi nibangane ake kwenzeke into straight njengamanje angifuni ukwanda kakhulu ngomlomo hayi ngeke ngimnike mina amathekisi awu4 ngeke ngikwazi ukumnika u4 ngoba lawa amabili akanani no10 afile nje adinga ukuthi uyokhandisa ma uthe sikhuluma last week wathi wena hayi amathekisi onke right yabona ngakubuza futhi mangaka akhokha ngisazi wathi mabili noma mathathu yini yabo sifuna nokukushiya right ungayiqambeli amanga ngoba ekugcineni lento sike sathi uyifaka enkantolo yabo sabuka ukuthi vele izomshaya indaba yabo and futhi nawe iqiniso uyalazi yebo sengasithatha isinqumo sokuthi ufake yena enkantolo mhlawumbe sefuna ukudla umsebenzi ngizomnika amathathu nalo 10000 ukuthi amana uqala istart alungise ngifuna u5 mina endaweni ngiyamathathu uzubone ke lokho ngeke usuyidla ngaka imali endoda yami uthi uzonginika amathathu lokho ngeke uzukubona angithi benihlangene nobaba omncane ngihlangene mina ninganginiki lutho ngilamba mina nezingane zami ngumuntu omubi mina ekhaya okay bamncane wena wagcina nini ukuya ekhaya sekuneminyaka agcina ukuya ekhaya kodwa ngangiyofihla kahle wabuya emncwabeni ngangibuya emncwabeni edlula khona nje ngangahlala ngashela zonke ngayishiya izinkwa ayivuka wabona ukuthi ikhali yawo noma ngiphuthuma kakhulu akunaka nami into eningi ngoba angiphuthuma umama uyakhala bafowethu umama uyakhala uthi ufuna 5 wamakhumbi njengamanje umama wayethe uzokukhuluma nawe vele ipower ikuye njengamanje wena ophethe ipower mawami wena ophethe ipower njengamanje isho noma engavuma ubaba omncane noma engaphiwe egcineni wena okwazi ukudumisa le moto ukuthi iye phambili sivumelana ngamakhumbi amangaki mawami ukuze sikwazi ukuthi silekeleleke mina ngizokutshela usuchazile wathi hayi u5 ngeke unoke nami ngisagijima kuyena u3 ngimnika wona amathathu ngicela u3 masumnika u20000 ngaphezulu ukuthi ekwazi ukupick up 20000 hayi u10000 20000 ukuthi ekwazi ukufukula ikhaya ekwazi ukuvusa ikhaya liyawo hayi 20000 20000 namakhumbi amathathu
Siyacela nje mama, mina ngangishela seqanisa ngizela ukuzolwa nawe. Mina ku20 mase umnika u20,000. Ngiyazi Mzansi. Ngiyazi ukuthi still noma engawa-one lama-taxi amathathu umama. Angeke kwazi ukuwaphatha ngokuthi awekho phansi kwegama lakhe. Nginamanga mfowethu uyazazi lezi zinto. Uqinisele. Kuzofanele ukuthi kwenziwe njalo. Kuzomela aqala athathe ingane yakhe ayisenomere yonke yoqala ibahore kumele nje ifunda umsebenzi. Okay. Ifunda umsebenzi nje kuqala. Okay. Ngiyakubona lokho. Mawami, ngicela uqala ngaphambi ukuthi ngiqale lolu daba lolu ukuthi siyavumelana ngalento. Uyamnika ama-taxi amathathu, uyamnika u20,000. Ngimnika ama-taxi amathathu no10,000. Angazi nithini Tim. Akamnika u20,000 mama. Ayikulungile ngizokhipha. Ma angidlali. Ngiyadingeka lo 20,000. Ngizokhipha. Asasikubamba inkunzi. Angisho ukuthi ngibambe inkunzi. Sifuna senza ubulungiso ukuthi umama sehlalile for years and years ehlala ehlupheka nawe ukhona akwenzeka akukho basiza ngakho. Njengamanje sifuna ukuthi kusizakaleke. Okay, siyazi ukuthi amakhumbi abiza wena. Njengoba ebiza wena amakhumbi ngicabanga ukuthi kufanele niye enkantolo aniko bophana. Kufanele ubuyisele amakhumbi ngakulo mama lo ebiza yena. Mase uphinde futhi eyensizweni kobaba ngithi eyosho ukuthi amakhumbi lawa awu3 asebhilonga ngala. Angazi ke ngicabanga ukuthi kunemdanti yakhona fanele yokwenza isitifiketi. Ngoba kuvele ukuthi uma usehlangene nabantu baserenke. Hayi ngizowakhipha amakhumbi. Ngizomnika. Okay, Mzansi. Sesiqalile iprocess. Mawami. Yebo. Amakhumbi amathathu uyawathola. U20,000 uzowuthola. Yebo. Into yokuqala nje mina le ngiyifisa ngiyakubona kwamakhumbi ngiyazi kwamakhumbi kusazoba iprocess. 20,000 awushaya esandleni uhambe uyolungisa ekhaya. La kumele ufake khona ulungise khona. 20,000 manje ngizokulandela njengoba nje kufonela nje ngizokulandelela ngocingo. I-team izokulandelela ngocingo. Ngicela ukuthi le mali le umfakele umama. Ungakapheli u2 weeks. Ufakele umama eqala ulungisa ekhaya. Imali khona. Ma ikhona mina uyabonakala nje imali khona. Siyacela siyawucelela u10 sicela noma u10 manje. Umfakele u10 manje. Izolibuka. Umfakele u10 mhlambe ilist kusala u10. Makhona 20,000 futhi nawo. Siyawucela futhi 20,000 cash manje. Ngoba ngiyazi kusazoba nzima silandelela indaba lemali. Cha, vele nami lento ngisayithanda kodwa yona imali ngizomnikeza. Ngeke ngize nginqabe. Ngicela umfakele uhalf wayo. Cela umfakele uhalf wayo. Ngizomnikeza. Nini ma? Angifakele manje ngoba mase nihambile ngeke ngize ngiyithole. We mama phela ungabe ungijaha uthi angufakele manje. Ngoba Ngifakele ngoba phela kwamina uqobo songagada isikhathi eside lamatekisi angisatholi lutho nje sibona sebeyadabula Angifuni ukungena kakhulu bafuna uzoyenza nina njengoba njengamanje sisolunga sekufanele ukuthi thina silungisa inkinga zomndeni. Kanti akhona ama-TV alungisa family problems. Thina silungisa family problems, silungisa isizwe. Nina lokho vele njengamanje kuzofanele ukuthi kube khona umuntu wesilisa ozoba yikhanda ngoba ingane zeni ezincane. Mawami sinike u20,000 lo ongakwazi u20,000 noma u10 manje then kusalele enye yobe sifika namakhumbi. Hayi ngabe nayo ke manje Mama sabala imali yenza malini ngenyanga 20 baht ayikhombanga u38,000 32,000 iningi lo mali sinike inyanga engaka. Hayi ngizomnika mhlawumbe akalinde 2 days sizongena uma zonginika into zakhe nje ngifakele imali. Hayi mina bengifisa kodwa u2 days mkhulu kakhulu besifisa mina ukuthi mangiphuma nje namhlanje ngiyacela. Hayi ngizomnika ke namhlanje Sisekhona ma ngiyacela. Ayikho inkinga khululekani ngizomnika. Mawami angeke sidlale wena yabona last week besikhuluma indaba 5,000 kade umnika 1.5 siyacela manje asiphume umnika u20,000 noma uhalf asambe ungaphumeleli imali. Ngiyayifuna ngempela ngoba ngeke ngisangiye manje. Ngiyacela silungisele lokho. Ngiyayifuna ngikhathele lo mama hayi ngiyayifuna nje ayikho nje into engikhathele. Sinike impela. Ngiyayifuna. Hayi hamba naligadi. Hamba nilande lapha emotini. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet. Ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke
ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code okungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho okufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Lokhozi hlala la. Ngesihlala lama kade ngicela ume la. Ngicela kade ume la elentuzaneni enimva sisima ngiyacela sicela ukuthi njengamanje umtransferele. Ngimfayele kwengidala yini i-account oba nginayo i-account yakhe le ndala noma unayo enye into. Nginayo entsha. So balekela kule ndala obusaba izikweleti letha ngikufakele. Nginayo entsha. Nje ubumfakela vele 1500 i-account yakhe. Izikweleti ngaphansi. Ma ke na sicisha ma uyivule futhi qale phansi. Okay. Siyacela bandla ngiyacela. Abanye okay make no lutho okay walisalindile ayaka nansi ke nansi ngene okay ma nansi imali yakho Hawu nansi imali yakho useyifakile umamncane imali usemfakelile umamncane imali yakhe ma ngiyacela uqala uyothenga osimende sabona ekhaya safika kunjani siyacela uqala uthenga osimende bamncane singena odabeni la lento yonke lento le ngiyacela ukuthi kube uwena osesenta thina masiphuma njengoba sila esenta asithina masiphuma nikwazi ukubambisana nomndeni mamkhulu ngiyacela nibambisane nomndeni nangu bamncane ukhona nangu lokhuzana umamncane ukhona ngiyacela ukuthi kubanjiswane njengamanje kufanele ukuthi nina nobabili bamncane ngikubeka kuwena konke lokho ukuthi bona bobabili ngoba wena ikweni wazi amadoda lapha eserank kufanele wena bikwazi ukushintsha lamakhumba amathathu ewathola ukuthi semini namanje besifisa ukwabona sibone ukuthi akasiniki nivolokosho kodwa ngoba ukhona ndoda ngikwethembile masixoxa nawe yeah so mfethu ngifisa ukuba wena ulungisa lolu daba kube wena njengamanje oba umfowenu ugqoka izicathulo zikamfowenu angisho ukuthi ungene labafazi lapha uma bakho osisi bakho laba badala kunawe kodwa into engicela kuwena awukumele lezi insizwe ezimbili ngoba unongane yomfana unengane yomfana isencane lezi ngane ngelinye ilanga ziyokubonga so wena into engifisa ukuthi uyenze ngifisa ukuthi yonke le process ezobiyenzeka kube wena oyihambela phambili khona into oyibuzile ubuza ukuthi ke wena uzonjani mina ngizotholani ngoba sengwagada isikhathi eside lamatekisi mfowethu ningezwani nomfazi singezwani nalo lexongo Xoki mina. Ngixoki. mana ke ma ngiyajabula mase nibizela ngamaxuku kade nihlangene ngami. okay lalela ngiyayivala manje show ngifisa ke manje mfethu nina nobabili ake nizame ukuthi nibone ubafu ukuthi nimnika malini ngoba uzobe egada umsebenzi wakho uzobe egada umsebenzi kamama siyatholana ngithi Yazwa. mfowethu ngicela nihlale phansi nobathathu singekho thina because thina eyomndeni ayingenwa yini le and ngoba sengishilo ukuthi konke lokho kuzoqoka kuwe icathulo zikamfowenu zabafowenu uwezoyiqoka namhlanje mzansi reality ngiyayivala ishow sibonile last week indaba kamama ithe ukushubisa kancane abanye bethi ayi inkantolo abanye bedonsisana but ngikwazile ukuthola bamncane saxoxa naye wangichaza ukuthi I know emndenini uyena okhona eminye imndeni bakhona nani uyo khona ubheke umsebenzi njengamama kamama lo noma kamfowabo so uyena osezothatha isinqumo ukuthi ngampela le process izohamba izifikephi ngiyabonga mina ngiyafisa ukuthi umndeni uhlala ngokuthula uhlala ngokuthandana thank you